We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngakhela umama wami umuzi, kodwa ingane yami akayifuni. Ngikhule ekhaya ngikhuliswa umama. Ubaba washona ngimncane. Ngikhula nje ngihlala nomama kanye nosisi bami abathathu kanye nobhuti. Sasihlala endlini eyakhiwe ngodaka. Umama wayesebenza emakhishini. Cha, wayezama bandla impela ukuthi singalali singadlanga. Ngafunda isikolo ngasiqeda, ngazama imisebenzi kodwa lutho ukuyithola. Kwathi nje kuleyo minyaka ngathola isoka. Lona laselikhulile impela kunami. So into yethu yashesha yona impela ngoba wangilobola kungakapheli ngisho ne3 months sithandana. Kwazise isoka lami lalisebenza kamasipala wangakithi. Kwathi after amalobolo sayosayina eHome Affairs. Sikwenza konke lokhu sihlala kubo. Kodwa inhlalo yayingeyinhle kahle ngoba sasingazwani nomamezala wami. Kwathi nje emva kweminyaka emibili sishadile ngase ngiyakhulelwa. Kwafika isikhathi sokuzalwa kwengane, uNkulunkulu wasibusisa ngengane yomfana ekhubazekile. Zavele zabheda kakhulu izinto phakathi kwami nomamezala wami. Ngoba wayesho nokusho ukuthi akusiyo ingane yakwakhe le. Bona abakazi baba nengane ekhubazekile. Kwazise phela umyeni wami ngamuthola anezinye izingane ezimbili. So sathi nje sisasezinhlelweni zokuthola indawo yethu. uNkulunkulu wase uyamkhumbula umyeni wami wandlula emhlabeni. Wangishiya nengane isanonyaka owodwa. Ngenxa yesimo kwangiphoqa ke ukuthi ngibuyele ekhaya nengane. Zaphuma izimali zomyeni wami ngahlukanisela izingane zakhe lezi ezimbili. Ngeyami nengane yami imali ngakha ngayo ekhaya. Ngahlala ekhaya u3 years kwaqala kwabheda ngoba nomama wayengasebenzi. Ngase ngibona ukuthi angiphume ngiyozama impilo eGoli. Sahlala phansi nomama savumelana ukuthi uzongisalela nengane. Nangempela ngahamba ke ngafikela kamngani wami eGoli. Akuphelanga nje isikhathi esingakanani ngathola itoho. Lona lalingangiholeli imali etheni kodwa babekhona ukulala bedlile ekhaya. Khona bengibanakekela ekhaya kodwa into ebengizwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi njalo uma ngifika ekhaya ngithole ingane yami ingagqokile izimpahla ezifudumele uma kubanda. Kwesinye isikhathi ngiyithole ingcolile kubonakala nje ukuthi kudala yagcinwa ukugezwa. Kanti futhi ngangithola nezinkulumo zokuthi iyamosha idla njalo. Ngikhumbula nje ngolunye usuku engafika ngalo ngingashongo ukuthi ngiyeza. Ngathola ingane yami ingcolile. Ngathi ngiyayithatha ngiyayigeza, mangithi ngiyayikhumula, ngabona emzimbeni igcwele imivimba. Noma ngithi izibasi. Mangiyibuza ukuthi kwenze njani, beyishawa ubani, yasho ukuthi ishaywe ngugogo. Ngoba konke lokho kwakungiphatha kabi. So ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngcono ngiyifunele i-boarding school yezingane ezikhubazekile. Ngabona kungcono ukuthi ayiyohlala khona esikoleni. Savumelana futhi nomama ukuthi bazoyilanda njalo ngama-weekend.
ngoba isikole sasingekho kude kakhulu nasekhaya. Nangempela yahamba ke ingane yayohlala khona. Nansi ke into eyenzekayo, ingane akwenzeki bayilande. Ize ilandwe yimi uma ngikhona ekhaya. Uma sengiyilandile ke ingane, angivumelekile ngisho ukuphuma ngesango. Ngoba uma ngike ngaya nje edolobheni, ngizozwa ngocingo kuthiwe angibuye kanti lengane ngiyilandeleni. Inzima kakhulu impilo engiyiphiliswa umama. Angikaze kodwa ngihlale naye phansi ngimchazele ngobuhlungu angizwisa bona, ikakhulukazi ngokuyishaya ingane yami. Ngiyacela bantu ukuthi ningibonise ukuthi ngenze njani. Noma yena engakaze alikhiphe igama ngomlomo wakhe ukuthi akayithandi ingane yami, kodwa ngiyabona ngezenzo zakhe. Engisacela ukukucacisa lana ukuthi uma ngithi ikhubazekile ingane yami, ngisho ukuthi ine-Down syndrome. Akusikho ukuthi ayikwazi ukuhamba noma ukukhuluma. Ukuthi nje ayiwakhiphi kahle amagama futhi iyawathanda namanzi. Ngelanga ingageza kawu-5 kanti futhi inenkani. Engithanda ukukundlulisa kobhuti nosisi bami abaphuma emakhaya angamile kahle ukuthi mhla impilo ikuhlanganela sengathi bangaqala bazilungisele bona ikusasa ngaphambi kokuthi benzele abanye abantu. Ngoba nami ukube ngaqala ngami ngazithengela umuzi, ngabe ngihlupheka nengane yami kwami. Noma kube ngathatha le mali ngayozifundisa ngoba ngawuphasa kahle umatikuletsheni, ngabe ngisebenza umsebenzi ongconywana ngasemalini. Manje akusanakuthi ngingayoqhubeka nokufunda, izingane zakithi zokhuliswa ngubani, nengane yami izokondliwa ngubani. Ngiyabonga ukuthola lethuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshela ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Please don't forget to like, subscribe and share. Don't forget to like, subscribe and share. Ningakhohlwa bazalwane ukusubscribe, it's for free. Ayikho into oyibhadalayo, it's for free.